Hi there, Sanbunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this same season 8 review. Silindele umakhwela kuvela esinye isigaxa. We guys, kune clip eseculator social media lana umpilo ethi ngingamluma ikhala la. Why? Number 5. Ingane ziyamazi. Kuthiwa kahle kahle uchomi kaSnake. Kodwa nompilo uma uchaza umuntu ola eduze because indlela abambuka guys sisezwe ukuthi number 5 umngane kaSnake umngane kaMpilo. Niyakhumbula obaba uMseleko ethi ku season 7 umamkhulu akasebenzi. Niyambona umamkhulu emile lapha esebenza uthando nesimbo because umamkhulu manje usejoinile naye lento yoku-act. And umamkhulu manje uzothi mina uzoba ubest because umamkhulu ujabulela umakhwela angamazi. Umakhwela uyavela kwenye episode laba abuka khona uthando nesimbo ngicabanga ukuthi bagcina bembonile ubuso. And amakhosikazi awaveli ukuthi ayamazi umakhwela lo number 5 but intombazane esendaweni okutholakala ukuthi umngane kaSnake okutholakala ukuthi umpilo uyamazi manje umamkhulu umveza umuntu omusha la abamqala nqa ukumbona njengoba introducer kwingane. Akusiyo umsebenzi lo akawenza umamkhulu because into oyi-actayo bakhona mhlambe bakhona abangakhohliseka bethi ngempela lento i-reality. Bakhona kodwa bangasheshe bethi yabo lento le ihambisana nomizwa yomuntu nokubuka komuntu ethi niya-acta phela ngoba manje umngane kaSnake uSnake ingane kamamkhulu. Abangani bakhe basendaweni ngaphandle ngempela umamkhulu mayiqhelelene-ke nomzumbe kakhulu kuwukuthi umamkhulu uqhelele nomzumbe kakhulu. Isona sizathu-ke leso esingenza ukuthi umamkhulu engazi ukuthi kwenzakalani indaba yaSnake nomngani wakhe nobaba uMseleko. Hayi soloku sibabazile sengikhohliwe le video guys la iqale khona kodwa nje nasi isimanga sento ukuthi nangu untombazane sekuthiwa umngane wezingane. Kanti manje sesithini indaba lawe guys? Kahle kahle bafuna malini sesi-right ngedrama yabo ukuthi manje sesisheshe sagijima phambili sathola izinto okufanele ukuthi singayitholi manje sesifuna ukubona i-reality. Hayibo nina laba abathi abangazi ukuthi-ke yini lokho ukuthola izinto angafanele ukuthi siyithole ngizonihebela we guys. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga.